And welcome to Umgosi noMagatsheni. I am uMagatsheni. Umgosi wethu wanamhlanje, bazala bami, it's about uMayeni ney'zukulu zakhe. So uMayeni finally umithe umntana wakaTirelo. UTirelo gave birth to a baby boy. There's this time uTirelo kuyayenza i-live on TikTok and she said umntanakhe uvele July. Yes, uthe umntanakhe uvele July. So that means umntanakhe una 2 months. UMayeni, on the final episode of Uthando Izingane Zesithembu, they showed uMayeni aguge umntana kaTirelo, and uTirelo naye also posted umntanakhe. Mhlambe manje she's free to post umntanakhe because uyazi nje ukuthi like the episode, the season ye yezingane zesithembu iphelile, so maybe we'll find season 2, we don't know, but manje le, it was the final episode le beyidlala. Yo guys, mina, maybe abanye abantu bangathi, "Hayi, Mayeni wathi akazingeni," but ekugcineni akana choice. Umpumela noma ngeza nenye intombazana manje athi i-pregnant umntanakhe, akana choice, esakhe lesi sizukulu. And guys, we all know that awukho umgcomo okulahla ingane zakho. Izukulu zakhe lezi, athanda angathandi uzozamukela, even if athi angizikhulisa, even if athi angeke ngize ngihlale naye, ngisikhulise, ngisiphathe njengomntanami, like njengomhlophekazi. Mhlophekazi uhlala naye, ugezwa uye, umukiswa uye e-creche, yonke into kamhlophekazi kuye, even if angeke ayenze njengakumhlophekazi, but ekugcineni lo mntana wakaTirelo owakhe. As much as kwampumelelo angeke, and kuze kube right ukuthi umntana kaTirelo mhlawumbe ayogada kwaMayeni, kaMangwabe, or ayogada kaMakhumalo, naye nje as umzali uzoyibona ukuthi i-wrong leyo. Nje into emele ayenze ukuthi anakekele umpumelelo. Nje isimo asifaka umamakhe si-wrong, and kubuhlungu ukuthi umntana akufake entweni omkhuzile ngayo ukuthi uze ungayenzi kanje, achubeke ayenze umntwana. Makaceda ukuthi achubeke ayenze, ayenze intando yakhe, intando yakhe iphinde ikufake la, you understand? Injabulo yakhe ibe inkinga kuwe, you understand? But-ke uMayeni posted uvelile aguga umntana kaTirelo noMpumelelo, a baby. Muhle umntana kaTirelo, guys, asikhulume nje iqiniso, muhle umntana kaTirelo, u-cute and unenywele njengomama khe. Uyayibona afro kaTirelo ingakanani? Inkulu phela afro kaTirelo, and i-health is i-health key'nywele zakaTirelo. Muhle shem, muhle umntana kaTirelo. Oh, and then omunye angavela athi, "Mina nguye bonye ngimgugi." Guys, uzohlala kanjani ungamgugi? Isizukulu sakho lesi, isizukulu sakhe. And I just wonder ukuthi uMayeni utheni ngokuthi uVuyokazi u-pregnant, because kuyafana manje njengoba guga lo, mhlawumbe ngoDisemba zabe sekaguga omunye, you understand? But-ke bazala bami zitho, uMayeni finally met umntana kaTirelo. Mara mina, there's a live futhi, there's somewhere ngike ngabona, I think on the very same live, uTirelo ushilo ukuthi yena usamisile esikolweni, uhlala ekhaya kubo, which is e-North West or e-Northern Cape khona lapho, nabantana nomntanakhe. So this means uMayeni akahlali nomntana kaTirelo, but-ke ekugcineni kumele amvakashele, and ekugcineni kumele amthengele lezo zinto lezo njengogogo, lawo ma-present lawo, and umntana ekugcineni kumele ahlawulile ngoba umntana sakhona, umntana akanacala, and there's nothing uMayeni angayenza nje ukuthi uTirelo azicabangele or uMpumelelo azicabangele and ayazi ukuthi umama wakhe umfundiseni. But bazala bami, that is all for today. Please don't forget to like, subscribe and hit that notification button. Nginithanda ukuya nokubuya.